Iqiniso lithi sonke siphila ngamaphutha. Phakathi kokujula kwenhliziyo kunephutha elingilona lamampela, kube nephutha langamabomu. Impela iqiniso lithi amaphutha ahlukene kabili. Kunephutha langamabomu, kunephutha lesiphosiso. Omunye uthi kwaba iphutha ukuthi alale nabafana ekuqaleni ngenxa yokufuna imali, ngaphambi kokubona ukuthi kwakuyiphutha wayenzela ubunandi wokujabulisa igazi lakhe, namhlanje uyayisola. Omnye uthi kwakade kuyiphutha umbulalela ifa likababa ngoba ubaba ekade abele yena. Impela kwakade kuyiphutha nokumshiya ngoba namhlanje sengiyilokhu engiko ngenxa yokuthi ngalahlekelwa umuntu wamampela. Konke lokho kungamaphutha. Sekukhuluma oyedwa athi iphutha lilodwa kithi thina abantu abaphilayo. Phakathi kokujula kwenhliziyo nokuxabanga kwengqondo kunomqondo wodwa ofuna ukukhokha iqiniso phansi kwesigwebo sonembeza. Unembeza uthi makakhulume lo wazi iqiniso, kepha thina sifuna ukugweba amaphutha ethu ngamanga, sigcibe iqiniso ngamanga. Kanti umqondo womuntu omnyama unjani? Bantu abamnyama nenze ukulungiswa ngendaba yamaphutha, ngoba le ndaba iyophetha ibuhlungu. Akusithi sonke sizojabula ekugcineni, ngoba okuncane nokukhulu kuqhamuka kulaba abafumbethe iqiniso esandleni, kepha ebusweni babo ugxile umoya wamanga egameni lephutha. Bathi benza iphutha ngokuqasha omasipala ukuthi babhekane nendawo ethile, kanti le ndawo le hayi nalo elilodwa iphutha ngilo muntu owenza iphutha. Hayi, asingayikhulumi kakhulu le ndaba. Batshele mshemo sozongilinda mangibuya. Yimbongo ehluleka ukuthula. Sibu the poet.